Bethi kutshelile nje ukuthi la ngane leya ngishela. Babe. Hayi. Ifone cishe. Ifone cishe ngesikhathi sibonga kanje. Izungithatha-ke le foni. Asingishiya babe ngosini. Ibhadi-ke le. Hey, ona phela nawe. 0%. Aw! Ish. Mhlawumbe sithe ukunyuka kancane ukuthi ngi-check-e ukuthi bhebe mhlawumbe sikuba percent. Ona. 5%. Yes. 10 messages. 20 missed calls.